Usola umnumzane Jacob Zuma ngokuba impimpi yabebala elimhlophe noma ngokuba impimpi yalabo ababegcinezela abamnyama ngesikhathi sobandlululo noma ngesikhathi se-apartheid lapha eMzansi Afrika. Angiqale ngibingelele ngwamkelele channel eMaswidi Mina Production obingelelayo umxolisi mfana kaDlomo. Uma ngabe yaqala ukufika cela ukuthi ngizele isiqiniseko sokuthi ucofa subscribe maqedwe bale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Udaba engize ngalo njengamanje luthi umnumzane Thabo Mbeki usola umnumzane Jacob Zuma ngokuba impimpi noma ke ngokuthi wayekade impimpi noma inhloli yabebala elimhlophe ngesikhathi sobandlululo ngenkathi ephoswa ejele eRobben Island iminyaka elishumi kanye ke nezinyanga eziyisithupha. Ekhuluma ke neNEC emhlanganweni obukade ke ubanjwe emasontweni adlule, umnumzane Thabo Mbeki usole umnumzane Jacob Zuma ebuza ukuthi ke njengoba iboshwe nje lezi enyanga noma ke leyaminyaka elishumi kanye nezinyanga eziyisithupha, ubani othi yena wakwabona uZuma eyongena enkantolo eyothetha icala lakhe. Uphinde wabuza ukuthi ke ubani ophethe noma ke uthi uyawazi amarekhodi okuboshwa kuka Jacob Zuma kuleli jele lase Robben Island. Echaza ke noma ke chazela yona NEC uthi yena uyazi ukuthi ukuboshwa ka Jacob Zuma kwakuhlangene nokuba inhloli noma ukuba impimpi yalabo abebalela imhlophe ababekade bembekile nje khona ezokwazi ukuthi mangabe sephuma angene eqenjini leANC afika ahlakaze phakathi axove nabaholi baleli yaqembu. Uthi ke uma ngabe sekela lenkulumo ethi ke ngisho naye umnumzane Jacob Zuma wasisholo ngowakhe umlomo ukuthi ke waboshwa iminyaka elishumi kanye nezinyanga eziyisithupha eRobben Island kodwa engakaze awubeke umcondo wakhe enkantolo nkathi ke ekhuluma eThekwini ngecala ekade ke elihambela ke indodakazi yakhe uDuduzile Zuma. Amalunga ke eNEC ebehlukene phakathi ngalezi insolo zika former president umnumzane Thabo Mbeki njengoba abanye bebeze basho nanokuthi umnumzane Jacob Zuma njengoba ke akhalele yaqembu lomkhonto wesizwe wayesevele senecebo njengoba akwazi ukuthi ke abaqede nya endaweni yaKwaZulu Natal, kanti ke futhi abanye abamselana naye umnumzane Jacob Zuma khona kwiNEC bayayichitha inkulumo kaMnumzane Thabo Mbeki bathi maningabi ama-records alahleka izinto ezazikade zenzeka ngesikhathi sobandlululo, kanti kabanye bathi umnumzane Thabo Mbeki usabambe igqubu lokwehlula umnumzane Jacob Zuma kwinqungquthela yayiseLimpopo ngonyaka ka2007 okuyilapho khona umnumzane Jacob Zuma akahlula khona uThabo Mbeki esikhundleni sokuba upresident weqembu leANC. Omunye ke welilunga leNEC ePhawula uthi ke uyadideka ngokusho umnumzane Thabo Mbeki ngoba wasisholo yena ngaphambilini ukuthi yena nomnumzane Jacob Zuma babebheke ababekade beyizimpimpa ngaphakathi eqenjini leANC. Waphinde futhi waveza ukuthi ke umnumzane Jacob Zuma wayekade ethunyelwe vele khona eRobben Island ukuthi akayoba impimpi kodwa engampimpeli abamhlophe empimpela iqembu leANC. Uthi kuma ngabe sevala inkulumo yakhe uthi yena iyamdida inzonda kanayo ngomnumzane Jacob Zuma nokuthi zonke lezi insolo engako seyithathaphi ngoba phela babelala naye embhedeni owodwa eSwaziland bengabangane ngenkathi bebalekile becashike kuleli yazwe bebalekele bona abebalela imhlophe noma abacindezeli. Ngicela ukuthi ke ngigoqe khona lapha le ndaba nganza kwethu makukhona okunye okuvelayo noma impendulo evela kumnumzane Jacob Zuma ngiyobeke sengulethela yona. Okwamanje ngicela ukuthi ke hlangane ema-comments ungitshela ukuthi wena ungabe ucabangani ngale nkulumo kaMnumzane Thabo Mbeki. Ngabe ngempela umnumzane Jacob Zuma wayekade eyimpimpi yabacindezeli noma umnumzane Thabo Mbeki nje usanenhliziyo ebuhlungu ngokwehlulwa umnumzane Jacob Zuma ngonyaka ka2007? Cela hlangane ema-comments ungitshela ukuthi ucabangani, uphinde ungakhohlwa ukusubscribe nokulike. Sidibane kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.